namhlanje kodwa ngenxa yesikhathi ngicela sigijimele ezwini bazalwane. Ngokuloba kaJohn chapter 15 verse libe linye angikhulumise nje kwalabantu abakhokhelwayo nokubuka TV bavele bahlale emhlolweni bahlale phansi angazi noma banikwa imali sebaqedile noma kuqalwa ngemali kodwa ngithanda indlela abamanager ngasi isikhathi. Asiyene ezwini abaphethe amabhayibheli ngicela bangilandele. Siya ngokuka John chapter 15 sihloko esikhulu sithi umvini namagatsha. Iverse elilodwa lithi verse 7 uma nihlala kimi namazwi amahlala kimi niyakucela ngithandane nikwenzelwe baba siyabonga isidlo sosuku suthisa umphefumulo wethu kugcwale uNkulunkulu wethu thezwini lakho umuntu akasuthisa ukudla kuphela kodwa nangezwi lakho. Chapter 13 uNkulunkulu lawa mazwi akhuluma uJesu. Chapter 13 uhlezi nabo ubafundisa ngesidlo sokugcina ubageza inyawo abaqondi lokho uyaba understandisa ukuthi vela ngeke niqonde kodwa ngenza lokhu ngoba ngifuna nikwenze kwabanye. Chapter 14 uyaqhubeka uyavalelisa abamkholwa futhi useyabafundisa ukuthi ningaphila kanjani ngingekho kini. Chapter 15 usethu umvini owona uyizibiza ngevine ngathi mina kungani azibize ngomvini usethi igatsha elingekho kimi angeke kwenzeke lithele ithelo. Oh Jesus, fundisa uthini igatsha elingekho kimi angeke kwenzeke lithele ithelo. Ngabuka isihlahla sikapentshisi ukuthi angeke kwenzeke kuphuma ipentshisi egatsheni elitante emoyeni lidinga istem nama-roots ukuthi lo msoco ukhuphuke kodwa kithi as believers kusho ukuthini kusho ukuthi mfundisi uJesu umvini thina njengabantwana bakhe njengenkosi yethu kunezinto engeke siyithele masisuka kuye. Ukhuluma ngaziphi ithelo akakhulumi ngobanana noma iapula kodwa ukhuluma ngama-fruit of the spirit abaluthando abalukubekezela abalukuyicontrola ubala lezo zinto njengeyithelo. hallelujah. Ubafundisa ukuthi bafundi bami ni-enjoyile ipresence yami nginani ningibuke enyameni kodwa manje ngifuna ukunifundisa into ukuthi ngiyahamba manje kodwa njengomvini ngiyohlale nginani noma ngingasekho kini. Lalelana nikwazi ukuphila anikwazi ukuthela nisukile kimi akusho ukuthi mangabe ngisuswa mina kini nani mele nisuke kini. Inkinga ivela kuphi bazalwane? Umuntu makasuka kuNkulunkulu uNkulunkulu akasuki kumuntu kodwa umuntu makasuka kuNkulunkulu kunobudlelwano obuphukayo. Izwi malithi hlalani kimi namazwi amahlala kini niyakucela konke ngikwenzele lobo budlelwane kubiza ukuthi umuntu ahlale kuNkulunkulu. Oh amen. Ahlale kuNkulunkulu. Asihlaleni kuNkulunkulu. Singahlale emabandleni kodwa sihlaleni kuNkulunkulu. Njenge sithembisa ukuthi uma sihleli kuye ithelo konke siyokucela. Ngiyazi ukuthi ngoba sigcwele kangaka kunezicelo ezimangalisayo kodwa provided sihleli namazwi kaNkulunkulu akithi ngaphakathi siyokucela konke kuyenzeka uhlale kodwa kushoda ukuthi amazwi ahlale kuwe. Kuyenzeka amazwi ahlale kuwe kodwa ungahleli kuNkulunkulu. Lezo zinto zontathu kufuneka senzeke. Kana Jesu uthi mihla yonke ukuphila kwami ngiyohlala endlini kaJehova. Wathathwa njengomuntu ongazalelwanga emshadweni wayiswe hlane angaze lutho. Asihlaleni kuNkulunkulu. Uyahlaleka kuNkulunkulu. Manihlabela kahle nithi kuyahlaleka kodwa kunezinto uNkulunkulu afuna sizenze njengomvini owona. Bakhona abanye abazokutshela ukuthi bawumvini, bakhona abanye abazokunika ulwazi olungasilo libuye emvinini. Qaphela ithelo elithela. Namhlanje sinababulali ngoba ithelo abayithelayo bayithatha kumvini. Wow Jesus. Kodwa uJesu uthi umvini owona. Igatsha lingekho kimi ngeke lithele ithelo.
awuyibuze msalwana ukuthi siphi isithelo sikamoya ongagaranti uNkulunkulu ukuthi senginaso. Ngabe uyabekezela yini endleleni? Ngabe unothando yini endleleni? Ngabe uyayicontrola yini endleleni? Lezo yithelo zikamoya. Hlalani kimi. Namazwi amahlaleki. Manenga amazwi akhulumayo. Kodwa makuhlela amazwi kaNkulunkulu. Makuhlela into zikaNkulunkulu. Kuphela zonke izinto endleleni. Ngeke ngayibuza endleleni ngihleli nje ekhaya ukuthi kanti ubizo into enjani. Sasihlala singazi lutho sibancane, sihlala